Nkosi. Bakhonza bakhe basezulwini. Nginenkolelo enzulu ukuthi njengoba sigcwele lapha emzini kaNkulunkulu onyazi lwezulu ekhaya lemphefumulo. Size ngoba sithunywe imindeni isizokhothuzela ukuthi ihambe iye phambi kwaNkulunkulu. Khenza amacala azobe esehambile noma esephungwile. Singezi nemithwalo enzima uNkulunkulu ngoba simhlanganweni. Umhlangano omkhulu lo kaNkulunkulu umkhosi wethethelelo lapho kusebenza uNkulunkulu yena yedwa. Ingakho kuthiwa ngale mkhosi yale mhlangano ayikho indoda ngaphansi komthunzi welanga isikakhulu lelizwe lengabantu evunyelwe ukuthi iphakamise umkhonto phezu kwenkomo nembuzi ithi yahlaba ngoba munye umuntu othetha amacala kule nyanga esiyayona kaNtulikazi unyazi mayibonkosi. Ngokuyena uMndlinqango okwazi ukukhuluma nabazali bethu nokuthetha amacala. Ngakho-ke ingakho kulelizwe sengathi ondaba ezitha bangakhuthaza emazweni akuwo ukuba bagqugquzele abantu laba sebekhulile ngomqondo ukuthi abangaphakamisi ikhali ngemhlangano kaNkulunkulu, umhlangano kaJanuwari, umhlangano ka-Okthoba, umhlangano kaNtulikazi lo uJulayi, ngoba uNkulunkulu usuke ethetha amacala ngaleso sikhathi. Imindeni yonke isuke yaphambi kwaNkulunkulu mayibonkosi. Iyozibhukuza umthetheleli, iyozendlala ngamaphutha abawenza besahamba kulengabantu. Bafika ngale la kukhuluma khona izwi elilodwa likaMndlinqango unyazi lwezulu. Zafike zama emthumeni sebedinga abantwana babo. Njengoba nibona inkosi yesizwe samahlumile izomela izizukulwane ngezizukulwane zamakhosi asemandulo. Amanye aphambi kwendleleni angena ehlazweni. Afika boshwa nezizwe zonke ezingokhokho nokhokho bethu ababebuthwe yiwo amakhosi. Amakhosi ayengabafundisi bokulunga ezweni ngoba babemele uMndlinqango. Kanjalo-ke futhi nomuntu mayesefike ezophazamisa wayeqala emakhosini ehamba namazingane akhe. Amazingane akhe yibo abakhunkulu bafike baphimbisa amakhosi. Isho lana inkosi yokuphakama unyazi lwezulu baphimbisa amakhosi bawafaka izinto ukuthi azingene phakathi kwabo bangcolisa isizwe. Siyabonga masibona indaba ezizaba befika ngoba uNkulunkulu leli khaya emphefumulo ulakhele ukuthi akuze bona kuqala ngoba izizwe nokonakala nokulunga kwezizwe uqala emakhosini. Mayibonkosi. Mayibonkosi. Bantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Isabatha lokugcina silapha ekhaya emphefumulo. Mayibonkosi. Ngiyacela u-amen bantwana benkosi. Ngoba usho ukuthi siyezwa izwi kaNkulunkulu lwesithumile ukuthi asimamezele ukuthi isabatha lokugcina leli silapha ekhaya lemphefumulo. uNkulunkulu ngokwefihlakalo lakhe nokwazi kwayo yonke lemphefumulo esiyilethayo ayibuthela lapha ekhaya lemphefumulo. Uyayibutha ngomhlana kubanzi uyanayo emhlanganweni. Mayibonkosi. Thina sadingeki-ke sibe lapha. Sesiyakoba khonzela uNkulunkulu siyobancengela ukuthi inkosi siyile ekhaya lemphefumulo. Saqhuba Nkosi imphefumulo. Siyiqhuba Nkosi siyibelethise Nkosi iy'mbuzi nenkomo ukuthi sizonxusa kuwe ukuthi Mndlinqange sethulele imithwalo. Bahamba Nkosi bengabathakathi bezangoma bezinyanga bengabakhunkuli bengabacwili. Bahamba Nkosi bebulala kabi bebulala ngisho amane wabo ngoba befuna ukungena amakhosikazi abo becuphana. Abanye bathwethuka Mndlinqange bathatha babekwe ey'godleni zamakhosi. Amakhosi agezela ey'ngebhezini zamakhanda bahleli khona sibenzela imicimbi emakhaya Nkosi kodwa kuloko bathulwa bathwethulwa emandulo. Bese kuthi lokho kufa kube uchungechungeko lwehla njalo kuzokohlela emakhosini lawa esinawo kulengabantu esinawo ngaphesheya kunganele kwethuna abesethwala kanzima amakhosi bese ngakwazi ukuthwala umthwalo. Usumningi usuke emakhosini asemandulo wehle njalo uzofika kwabasey'hlalweni bese bethwala kanzima. Ngakho-ke zikhonza izinto zasezulwini siyanxuswa ukuthi-ke singaphambani-ke nomthetho. Ngesabatha elizayo umhla ka-1 kube kuzongenisa umdedele
usuka ngaleso sikhathi asiseze ekhaya lemphefumulo mayibonge Nkosi kuphela thina sobe siyoguqa nje uNkulunkulu sikhonzele labo bantwana babantu abanemisebenzi eqavile imisebenzi eqavile njengomakhi ngoba uNkulunkulu usithumile kuyakhiwa lapha ekhaya abaplastikayo abanjani sobe siyoguqela kwabo ukuthi sicela uqedela umsebenzi osithume wona ekhaya lemphefumulo kodwa thina sonke nje siye ekheni sothatha imigomo nemiyalo nenkambiso nokuhamba wasekheni omhlangano wasezulwini mayibonge Nkosi leli thuba-ke bakhonzi abahle basezulwini elokugcina esipuwa lona kunabantwana babantu abaphuma iy'nkalo ngey'nkalo amazwe namazwe abanye basesendleleni abanye bavuswe imindeni yabo sebethi bahamba bayekheni bathiwa siqalekeni ekhaya lemphefumulo abantu abami ngoba asikwazi ukuya uNkulunkulu ney'khwama sifunde ngiy'khwama asikwazi ukuya uNkulunkulu sihamba ney'ngane ebhududu ney'ngane ezililayo ukuthi zahushuke endulo zabulawa endulo ezinye sey'bulewe yithi phela sazi ukuthi ingala kusibhuda noma ngala ujamagwini abantu abenza nawe ndoda mawudlale ngalo muntu wayishisa umthwalo wawusuthi iqekelele wama lapho lokuthi uyihlalisuthu uhlambulukile ungcwele
ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni bokuphakama uNyazi lwezulu. Amen. Mina ngingumfana wasemachunweni Sibongo endaweni yakwaDumisa phesheya komkhomazi. Inkosi ngakhele inkosi yakwaDuma phansi kwenduna uSabele. Ngizalwa intombi yasemasanini. Amen. Amen. Bangcola bahle basezulwini. Lo muzi sengifika Mfonele uMaika ngimbuza angipha amagama aphelele. Ngifike la ngesabathele edlule. Mengila papa swesihlahla. Aphinda afike futhi. Tanami cela ungikelela ushamba ukuthi uNyazi lwezulu kangikhiphe la ngikhona abangisebumnyameni. Khona ngizobe sekwazi ukukhuluma la futhi ungaphindele endlini. Nginikele. Ngimcalele. Lale. Ngeke ngisaqedanga imvula ngisaqhubela lapha. Phindele emuva ngesonto. Waphinde wafika ngolesibili sengigcina nje. Ugcina. Tanami ngiyabonga kodwa into esiphambanisana nami ngizwile bonke bokukhuluma kodwa amagama ongibiza ngami la ngisiwona. Kanti uba banamkhulu. Mina mntanami nguvelaphi. Owayobani Sibongo na ngoba sengiyazwa ukuthi ana uyana lo mkhulu engiduyela. Mina mfana wami ngakamtheni. Yenza iphutha. Ngabatha nogogo wakho ebeleshadile kaMsana. Wena uma wakho okuzalayo uyilongwe umntana wami. Wase kuhlumini kumina laduma ikhanda. Hawu. Khulu ngabe isikhathi eside ngakubuphi wena ke muphi yena ke lo owenza iphutha naye. Ngavudlula mina emhlabeni ngaboshwa. Angaze ngihlale kahle. Ngoba usufike la mkhulu ufuna kusize naye. Cha yikho umntana mntu omsiza naye. Muphi ukhulu wena kozaluma. Tesaqala ukuthi ngiyamfuna ukukhuluma naye. Abesethi mina kulungile zokulandela yena. Kodwa na ngikusize ngalutho mina kuphela bengifuna ukuthi ungilungiselele indaba. Njengisathi ngizamncane wavela umunyamalala waphela. Kodwa igama ngishanalo uthi ngiphe imzuzu eyishumi nesihlanu ngiyahamba.
ngiyocelela Shembe ngoba uShembe unamaphoyisa akhe ubhizi kodwa amazi ukuba kuzombiza ngegama igama lokhulu bani athi fonele mwakho ngifone angitshela uma igama ngibuye tekse njalo khuluma umuntu athi mmemeze nje kathathu ngamagama bese ngimemeza ngambiza kathathu ukhulu ngamagama akhe ekuyilana lokuzalwa naphaphakiswa ngale malume abesefika ukhulu athi mntanami ufunelani ukwazi into enzima kangaka ngithi mina bengafuni ukuyazi into enzima ngikholela eNazaretha mina ngoba ngingazwela ukuthi ngithunywa ubani nina-ke seninaziveza kumina wena lo hleli khona kuphi uthi mina mntanami ngaboshwa ekuhambeni kwami ngoba ngenzi iphutha ngaba budedengu esibani sasemasaneni ngafaka enye indoda afika ngikhuleliswa ngazala unyoko seloko ngihamba ngaze ngihlangane nomndeni icala enginalo linzima kakhulu le ngosho khona-ke ngisezulwini kaShembe isikhathi futhi sincane sinikezwe sona awuzokuphela imizuzu emihlanu ngikhuluma nawe ngoba lana ngikadiwe basezulwini abakhishwa inyanga zezulu ngicela ukuthi wena uhambe ungele ebuhleni ungele ekhaya emphefumulo ufike unikelele khona ukuthi ubesumuza kumshumeli Majiya ukuthi umuntu owenza isono efana nalesi ugenzwa kanjani ngoba le ngikhona ngisodakeni ngingcolile angikwazi ukuthi ngisondele kuwe ngoba njengoba into zakho zimile ngofike nami nginikeza inkinga zibe sezibamnyama mo ngoba zonke into zakho zimile zibambekile manje kuthi ke bangcolile nodaba njenganalo wale kuzele lana ukuthi ngiqede bese ngiphumela ekhaya ngomcela intethelo lomndeni la ecelile Nkosi nikuzwile amen ngiyakhetha uyazi bezulu amen umntwana lona washanda endabeni zasobuke enkosini ubiyela amen uthe mdala 13 kule nyanga lesiphethe uJune ngazibona ngisemfanekisweni wokufa ngilele kwaqhamuka abantwana abaningi bengidlalisa bengeqa ngithe ngikhona khona lapho ngithi ngisabuka lokho nathola senginabo la ethempelini amen sebenikela phambi konyazi bezulu amen abantwana lezi iyale sinikwayo ngabantwana ukuthi kufuna sinikele labantwana abaphuphumayo angazi bantwana baNkulunkulu ungathi besinganikela kakhulu unikele futhi kulaba abangayigqokile ingubo emhlophe babehlangene bebaningi amantombazana abafana lokhuza nginabo ngidlala nabo ebusuku ngisemfanekisweni wokufa amen uthe mhla 15 kuyo nale nyanga futhi ngazibona ngilapha phesheya umhosha lo ususebenzayo sisina sigida kuhlatshelela sinabantu abangayigqokile ingubo emhlophe nabayigqokile ingubo emhlophe amen lapho engithi khona ngigcizelele kuthini labantu abasebenza abangayigqokile ingubo emhlophe bafowethu ngathi singabakhonza kakhulu ngoba ngendlela engangigida nabo ngayo angikwazi ukugida mina kodwa ngayibona ngigida ngalelo langa amen inkosi yobusisene ekusweni ngiyayikhetha inkosi amakhosi yazezulu amen lokuqile umfana wamdlalose endabeni zaseNgungundlovu kodwa ngila ekusongathi ngokumsebenzi ngithe ngilele bangcwele ekulaleni kwami ngaba nohambo engihambayo ngithe ngihamba kwanesixuku engihlangana naso labantu ngabona besikuje benga-right ngithe ngihamba ngase ngibabona engathi abantu nje abadansayo bengithi ngiyasondela kubona kodwa ngathi abantu laba ngiyabazi kodwa ngibaboni ngoba basendaweni engathi nje usebumnyameni abekho ekukhanyeni kodwa if ukuthi ngiya-check-a la ngemuva kunomuntu uhamba nami kodwa angikwazi ukuthi ngimbone ukuthi ubani ngibabone labantu then mase ngiyadlula kubona ngithe mengidlula ngase ngifike endaweni ngathi sikukhanya-ke manje kodwa kusasebusuku kodwa ngathi khanyisa unyezi ngithe ngisamile kanjalo mase lo muntu lo ola ngemuva emva kwami athi awubheke phezulu mengibheka phezulu ngithi ngiyabona esibhakabhakeni ngibone kubhalwe ukuthi Nazaretha
kubhale ngamagama kubhale ngamafu ngase ngiyaqala ukuthi yini le ngibonayo kusele njalo ngabheka ngabheka phansi mase ngibheka phansi ngibona sengathi sengigqoke umNazaretha mase ngiyaqoqotha lo mNazaretha ngugqoke nini kanjani mase lo muntu osesemva kwami mase awubuke lapha enzansi mengibuke lapha enzansi ngibona indlu yesonto ngithi mengiyibuka le ndlu yesonto ngibuka ukuthi hayi iyona leya la ekhaya la Mphefumulo mase lo muntu ucela ukuthi ke usele lapha ya mase kube zikhona izinto ezikhulumayo emva kwalokho kodwa angizikhumbuli ukuthi zisindi zazinto kodwa lezi zinto akazikhulumile zivele zingifikelesane nosizi kade ngathi ngumuntu osedangele kuyilokho engibonile inkosi ebusifele kuzwini amen ngiyayikhetha inkosi esekheli bamaNazaretha amen cha sizana udame umkhokheli masekuvala ma umfana waDlamini lo ezweni laseXhobe inkosi engiphethe uNdlovu cha abantwana benkosi nginovalo ngathunywa la ekhaya emasontweni adlule kunesikhala esilapha ngasodongeni lapha ezantsi kwakuvela ikhehla lapha elathi ngelilanga obaba ngisho baba balazi lagqoka ijazi mali lembuka ngehlobo lithi kimi mzukulu nenziwa yini manifika emzini kaNkulunkulu ningawuhloniphi angathi nganginike umshumela uMajiki ukuthi angishanele ngicosha amaphepha ngimile uthi wenza kancane la yabona umuzi kaNkulunkulu uzolila awulungisi ngani usethi ke nenziwa yini ningene lapha emzini kaNkulunkulu ningabhengcile ngithi ke mina hayi emkhulu kuyenzeka amandla singabi nawo uthi umuntu ongenamandla kwathiwa enjani ibhluku afanele agqoke ukuza kini ngithi mina hayi kwathiwa elimnyama uthi ishethe eligqoka enjani ngithi mina hayi sigqoka ishethe elimhlophe usethi ke nje manje ngene emzini kaNkulunkulu nihamba ngengalo nisuke nenzani ngithi mina hayi mkhulu mhlambe yilabo abangayigqoki ingubo emhlophe uthi kusho ukuthini lokho uma bengayigqoki ingubo emhlophe umuzi kaNkulunkulu awuhlonishwa ngani ngase ngishaya uvalo ngithi hayi mkhulu sizoya kubona sibatshele uthi angabi khona umuntu oyophinda angene emzini kaNkulunkulu efaka iyembe kuphela lesikipa umuzi kaNkulunkulu wafanele uhloniphe ngiyagijima lelo khehla lelo lafika kumamdala mhla kuthiwe la asizidele sisinike lo muzi ikhale Mphefumulo yayingakakhiwa yayingakapheli mangizokhumbula iyashoda ngamawindi kwasekuthiwa kube khona abazozidela ngihlehla amaNazaretha ngoba ukukhuluma sekukuningi la ma-social media kwathi akube khona abazozidela benike imali engange-1000 kwavuma enhlizweni yami ngazidela ngayinikela le mali ngathola isibusiso uma mdala kumele lebusuku kufika lekhehla lithi emndeni izinto ayilungile ngoba mina ngingenile kodwa nibe nenhlanhla ngoba umfana kabani ukwazile ukunikela lapha ekhaya leMphefumulo njengoba enikelile nje singenile thina siqoqolo umnikelo wakhe sangena ngikhuluma ingakapheli manazethu ingakakhiyi wathi saqoqwa thina sangena singenile fanele ningilandeke mina ngoba yimini inzala abantu nilande mina ukuze kulunge izinto nizotshenwa uyena kufanele nenze njani ekunzima mina siqoqa umndeni kodwa ugcine sokuvumile amen ngithi ke ngaloko ushembu uNkulunkulu angizowanda kade inkosi usemezweni amen ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu siyabonga abakhonza abahle basezulwini sibonga amazwi amahle nawuphila nathi kuhlazayo nasiphi intshisekelo yokwazi ukuthi uNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu wenzeni ngelizwi lamthaniya wasakhela umfula ukuzogeza imphefumulo yabazali bethu siyabonga kubantwana babantu naleli thuba esiliphiwe singazi ukuthi unqamlane uNkulunkulu ngoba konke ngokwakhe hleze mhlawumbe kuhamba unqamuke uNkulunkulu asewanele sengathi lesingaphiwe indlela ehlakaniphile nenhliziyo ezifuna ukwazi ngalo msebenzi ushemba awenzile ukuze ukuthi mafika isikhathi uNkulunkulu ekunqamla manje lo msebenzi wakhe sibe sesikhathile indima
singasolwa bathi abazali bethu labantwana sabacela uMvenqa ukuthi beze emhlabeni bazosiphungulela amacala kodwa benza ngalutho. Utholakale indima esesihambile enkulu kakhulu sesafika emazingeni aphezulu ngokugcotshwa kodwa imisebenzi yokukhucula imindeni yethu nokuyisondeza kuNkulunkulu uyikeshezana ngekho lutho. Sengathi uNkulunkulu asikho ukukhula nesibindi ngoba kuthatha isibindi ukulalela uShembe nokuzwa imiso ney'nkambiso zaShembe. Ufuna isibindi. Mayibonge Nkosi. Ngingakacelela amakhosi ukuthi abingelele emzini kaNkulunkulu uNyazi wezulu. Kukhona into engithusile. uNkulunkulu ayihlephulele abantwana ade bekhuluma abanye babo. Sivuselelwa ngumthetho womhlangano wasemhlanganweni. Khona izinto ezingamachilo oyibona sizenze kuhleni. Nasemzini amadoda engenzeki. Emzini amadoda nje. Kukhona phela imizi amadoda bese bakhona imizi yabantu besilisa, ama-gentlemen. Imizi yama-gentlemen kungena ngisho umuntu nje wesimame ebhulukile. Ahalaniseke kujatshule, kuthiwa kongenwani kujatshule. Kodwa emzini wendoda, ngisho iy'ngane zibheka phansi. Azathi nangisalazela abantu iy'ngane zithuka ngoba zibona umuntu ongene afanele umatha kanje. Emzini yamadoda umuntu wesimama akaxwakeli. Emzini wamadoda umuntu wesimama angeke uqhamuke emzini wendoda ungene eceleni ufica abantu besimama bebeka amakopi exwakele umuzi wendoda. Ngoba umuzi wendoda uwumuzi wemndeni, uwumfanekiso wemizi yobaba omkhulu bethu ngaphesheya kwethuna. La kungena khona uMvenqange. uShembe phela umthola ekheni. uShembe umthola kwenu uma ngingake uShembe mawuphume ekhaya kuqa endlini yangasenhle noma endlini yokukhuleka ucela ukuthi uMvenqange sesicela ukuhamba nawe. Siyahamba sikhini, siyahamba sendaweni yokuthi uqala ubike kini uShembe umthola ekhaya kini. Mayibonge Nkosi. Mayibonge Nkosi. Ngakhe uShembe sihloniphe imizi yobaba nobamkhulu bethu ngoba iwumfanekiso yemizi yemndeni yethu ngaphesheya kwethuna. Manje-ke imizi yamadoda mayihlonishwa umuntu wesimame engaxhwakeli emzini wendoda. Pho emzini kaNkulunkulu hlazolini leli silenzayo omakoti bethu noma bethu babeka amakopi bahlale baqhwakele emzini kaNkulunkulu. Zwile kuthiwe ubonakala omunye seqhwakele emzini kaNkulunkulu uthi yena ubonakala esesekhishini kaNkulunkulu. Uyazi ungani uNkulunkulu emvezeni emfihleni yakhe? Loya muzi wonke wonyazi. Mayibonge Nkosi. Ma unedokodo leli dokoda kulonela kwenu. Yakulonela kwenu bethi uNkulunkulu usalungisa loya muzi bathana amatende. Lelo tende liyidokodo kodwa libekwe egcekeni lasezulwini. Umuzi kaNkulunkulu uphathe kahle. Amen. Ukuze uphume nesibusiso. Njoba siyakhona-ke siyofuna iy'busiso, lezi y'busiso ziphenduka insipho. Ihisophi yokugeza abazali bethu. Ziphenduka umlotha okukhumisana abazali bethu abahamba beqabene. Iy'busiso esiyoy'funa thina ezokuphilisa imindeni yethu engaphesheya kwethuna nomhlaba esishithi bengethweso mina ijoba lomphefumulo. Ubani into ongasindomphefumulo ngoba ukuzwa nokuzwa. uShembe usele mphefumulo yabazali bethu manje eseyigacele phezu kwethu. Iyasinda, iyijoba. Manje siyoyidiliza uNkulunkulu ungathi kuyoyidiliza phinde uqale phansi wenze izono. Wona emzini kaNkulunkulu. uNkulunkulu abesethatha isipho sikaSimamani nesikaSenga asibeke phezu kwakho ngoba wena usuphendula umqondo manje. Afake phakathi uNkulunkulu. Ufika nezibiza kini uzothwala izini zomunye umuntu. Impela sengathi uNkulunkulu angasiphi isibindi sihloniphe umhlangano kaNkulunkulu. Mayibonge Nkosi. Ngeke umuzi uShembe ekhuluma kodwa uzoza kukhuluma umfundisi, ukhuluma umvangeli, ukhuluma umshumayeli, ukhuluma umphathi wentombi, ukhuluma umkhokheli, ukhuluma nobani nje umuntu ohlambulukile akukhuze khuzeka. uNkulunkulu abesiyathokoza asiphe isibusiso. Bakhonza abahle basezulwini sinondaba ezidala inkosi yasemahluphini
nondabezitha uShabana uShaba wangaphezulu so cela nisondele umbhobho bamingelele nje amakhosi ukuze umvangeli asiphethe inkonzo asicele isibusiso uNkulunkulu ngoba imisebenzi eminingi yalapha ekhaya mayibonge Nkosi cela ukubingelela kubashumayeli abazalwane bonke egameni leNkosi uNyazi ngithathe ithuba lokubonga khona ukubingelela amakhosi esizwe angizotha khona ngaphakathi thathe ithuba lokubonga lokujabula ukuthi sizohlangana lapha ekhaya emphefumulo namhlanje sicela usiqinisele izwi ndabezitha babuzwe nesizwe sakini esikhona la ngiyabona ngicela ukubingelela kakhulu inkosi esizwe ngibingelela abashumayeli nabazalwane bonke ngaphansi kwegama lenkosi enkulu uNyazi Zulu thatha leli thuba lokubonga lokujabulela ukuba ngaphakathi emabaleni ekhaya emphefumulo namhlanje ihamba nomndeni wakithi suka nawe eprojectini oShabeni izibe khona namanye bomndeni wakithi abakhona lana esithe sokhonza namhlanje la ekhaya namhlanje kuyinjabulo nenkulu intokozo kuthina sicela nje uNkulunkulu noba uNyazi Zulu akusise bonke abangaphakathi la uNkulunkulu akusise amen ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni uNyazi Zulu ngiphakama ngezwi lengonyama yamahlubi ethi cela ngiyibingelele ebandleni loNyazi Zulu amen cela ivese lodwa nje esihlabeleni 84 amen asisukume isiyese isilo samahlobi lesi sikhona phambi kwethu namhlanje lapha ekhaya lemphefumulo isilo samahlobi sithunyelele abantu abangewona amaNazaretha lendaba lapha ekhaya lemphefumulo intombazane ekhona esontweni laseSt George intombazane lena yawambango isibongo Nondiwe igama layo intombazane yafika esebenzisa amahlobi yathi ithuba uNkulunkulu ongushebe ithuba uNkulunkulu ongushebe amen kodwa yona ibisola esontweni laseSt George ithi uNkulunkulu ongushebe izositshela isilo samahlobi ukuthi asize lapha ekhaya lemphefumulo sizongenisa amakhosi amen sizoveza amakhosi amen sizonikelela abantwana
bonke abaphuphule isizwe naba Sinozamashumi basizwa le ndaba ngaleyo langa ngangikhona sasukuma etafuleni sayikhunga kuhanje ndalo ntombazana. Amen. Uma sizwa le ndaba isilo samashumi siphambi kwethuba namhlanje ngabekhala mphefumulo sisengalokho kwalayithayimwele ukuba sizokhuluma indaba yamakhosi amashumi. Amen. Amen. Ukuba sizolungisa ukuhlala kwamakhosi amashumi esizwe. Ukuba sizothetha amacala amakhosi amashumi esizwe samashumi. Amen. Yilawo mazwi isingo samashumi sifikela ngawo ukuba silapha sisengani sizwile indaba enkulu elapha ekhaya lemphefumulo inkosi ukuze zinezwile. Amen. Ngiyabonga umfakeli ugabuza lo kuthiwa uphethe inkonzo socela ngehlabelo sathethi inkosi usuphawu ngoba ngcono. Hamba talente
asibonge. uNkulunkulu